And
Kwanza mkondo kwanza. Sihole msholozi sihole. Viva MK Viva. Viva Mtomusha Viva. Viva Bo Mama Viva. Viva Mfundi Viva. Sihole msholozi sihole. Die here you die. Kwa mwenza nibingelele. Umholo wethu uNxabalala our supreme leader. Ibingelele uNdabezitha inkosi yamakhosi. Esidamhlabeni nayo ibingelele high command. Ibingelele omama uPaula uhlala noMsheli Brown uma wethu. Ibingelele abafundi student movement. Ibingelele computer belaphi ngendabuko. Ibingelele abefundisi. Bese ngithi all protocol observed. Makabana sibongo kwethu sabantu abasha. Bathi sizothi kwabantu abasha irole yomuntu omusha eFree State is to organize, mobilize and agitate. Sesibonile ukuthi asikho organized. That's why singabonakala ukuthi MK youth enkulu nawonke ama-organization abantu abasha la eMzansi. So we have visited 3 provinces currently. Sabe sekhona sosorganize. Siforja i-unity towards 2026. eFree State umuntu omusha i-enemy yakho i-GNU. Akuyona i-MK Party motherboard. I-enemy yakho ikhansela elinisha amanzi endaweni yangakini. Our focus right now the MK youth ukuthi sibe nama-programs azoba organized siyokhipha izimeya eziqasha iy'ntombi zazo nemindeni yazo. Umese if we remember the MK Party ungafuni ukuba ne-unity as the MK youth league umbhobho ubheke kuwena ukuthi umbhobho walinga uzobona ngendlela nawe. Siyacela comrades sibe united sifocus ku-2026 amandla.